Kubingelele mbukele ngiphinde ngamukele zona ke engena njengamanje ke yena ke uMgibe phansi kwaNongoma usephendule inkulumo yakhe lapha na ke umfoka Zulu uNsika njengoba ke ayesho ke uNsika ukuthi ke yena ke akafani ke naye ke lapha na ke uMgibe ngeke yena athule uma ke ebona ke inyanga zibulala ke izwe ziqola ke abantu ke imali ke ezinkulu. uMgibe ke naye ke ube seyiphendulela lapha na ke ngenye yama video ke mbukeli ke ngaphandle kokumosha ke isikhathi ake ngikuphe yona ke le video lapha ke uMgibe ekhwela ke edilika ke na ke umfoka Zulu ke uNsika indaba ke ayipheli kwesimanzonzo. Siyabonga. Bheke. Nsika Zulu. Nsika woza mfana. Hlala lapha phansi. Hlala la dashboard. Ake ngiqale wensika ngikutshengisa ukuthi uyisiwula uyisithwebethwebe kangakanani kunami wena. Ebese ngikuphendula imibuzo yakho yonke le obungibuza yona kule video yakho. Nsika. Kwi content yami mina angifuni ngami. Nginenkani ngami. Ngiyala ngami. Futhi angicetheze isidalo mina. Sika wafike walwela abantu wena. Zakuxaka. Wena icontent yakho bekukulwela abantu abaqolwe izinyanga ababeziphukuphuku baya bopha inyanga imali. Walwela bona wena. Ngakukhuza. Yabona, wazenza into angazuthi iyalwa. Kwagcine laphi? Wagcina sewutshengisa bonke abantu ukuthi awuna mali uyisichaka. Sawusena mali ngisho yebrayi pack. Wahamba wayovula amacala. Indoda yakaNongoma isihlobo sami umkhaya wami le emhlophe le isishawa illa isibambe ngisho iaddress yakho. Ikufunisa okwembuzi yomsebenzi. Wabaleka usuhlala police station kuma cells zakhona. Wacela indaba zani zoma donation ukuthi ugadwe. Ngeke awusobo bobona uMgibe ebeke iaccount yakhe la ku TikTok ethi ucela uxhasa ngoba ngiyayiqhenya ngami angifuni ngami ngiyimele futhi angincethezi futhi ama account ami mina ngiyawathemba azingahlangahla la ekhona asuthi kumanje nje asuthi yabona angisobe mina ngincetheza abasicathalala ngihambe ngicela uxhaso lwama 15 rand la ungafa khohlwa Nsika. Chapter 2. Hey, uthi wena kimi wena angakhulumeli wake wawuphatha u400,000 or u500,000 uthathaphi unyaphi usakwazi ukuposta ucela imali kubantu angela la Nsika mina nawe sizazalwa unyaka wodwa mina mangathiwa le mali wake wena wayiphatha ngabe ngikude kabi mina ngokwempilo right now. Ukube nje mina ngangaphatha u400,000 zami or u500,000 ngabe ngikude Nsika ngempilo mina way better and way far than this. So ungazozenza into engcono ngami la wena sicathala wena silambi sakwaZulu into ekwazi ukuposta icela imali kubantu awusobe ubona uMgibe ecela imali even nguwe yourself I will never mina ngicela imali ku abantu abaphila nami bayazi ukuthi uMgibe akasona isicathala to that extent. Chapter 3 Nsika. Nsika wena wafike la icontent yakho wena okulona inyanga ngakukhuza ngathi yeke awuyeka wayibona ukuthi sewuyabhora wabhora abantu wathi uzama ungena indaba kakhuzani bakushaya omhlaka 1 bakushaya okhuzwayo bakushaya uyazi wadeda kubo wabona ukuthi ake ngibuyeleni futhi enyangeni wenza ubulima ke manje uzolwela abantu besifazane abahliwe inyanga voluntarily bethanda ithi ibafaka umuthi ngenza ivideo ngathi delete lo msangano wevideo awususanga ngani awususa ngoba kusho bani uMgibe wetingwahla ayivake ngoko yasuka ivideo yahamba kelekete pho why ungavela ube umlandeli wami because ngucommander I can command you ngitshela ukuthi do this njengamanje ebese uyakwenza akwenzanga lokho uqamba amanga uthi hayi mina ivideo yakho Mgibe ngayibona 3 hours later uqamba amanga ngathi susa ivideo wayisusa siphuphuku somfana wakaZulu olwela abantu abazilima eningizimu Afrika wayisusa ivideo. So what? Why are you arguing with me? Why are you fighting with me?
because clearly like precisely when you are walking my talk. I'm your commander, I'm your chief. So why do I have to argue with you? Nsika, we never done, boy. Never done. All right. Chapter 3. Uthini kimi wena? Uthi mina ngathuka unyazi, ngathuka isilo. Ngabathuka ngathini? Manguthi ngabathuka. Ngathi mina isilo mina. Ngathi mina ngichema udede. Nozonda amagwala. Hey, ngathi ngichema udede nenkosi okanye nani nomntwana uzonda ngichema udede. Ngathi ushembe uyafana nami. Ukuthuka lokho. Inkinga yini nina nifuna ukuthi umuntu akhulume into ngendlela yenu ethandwa yini. Ngathi uyafana nami. Uma ukuthi ke ushembe isilwane, ngitshele ukuthi ushembe isilwane. Manje ukuthi ushembe akasiyo umuntu, ngitshele wena ukuthi uyini. Yabo kuba wena uclever wena. Uyakwazi ukuanalyze. Chapter 4. Hey wena Nsika wena. Uthi mina ngihlwaza inyanga mina. Ngoba ngiyisebenzela nje manje uthi ngihliwa zenyanga mina. La Nsika. Wathi uMr Pivenzoza umshazi uthisha owayengifundisa mina. Wathi ngathi ukhomba umuntu kanje imina u3 le ibheke kuwe. Ibheke kuwe Nsika. Nsika imina u3 ibheke kuwe. Chaza Nsika ukuthi na obani abakulanda nibheke embusweni wamaciko. Why bakulanda? Na embusweni wamaciko. Wawuhleli la ngemuva uyipassenger princess la ngemuva. Bona omunye driver omunye ehleli la. Ngitheni nibuya kumbuso wamaciko kwakhona iteme lithi elakhona amapipi apink. Angazi kwasekubonakala elakho nelipink angazi. Angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa nje omele ukwazi ukuthi imina owodwa uyale ewu3 ibheke kuwe. Zibheke zinuka amakhwapha Nsika. Chapter 5. Uthini kimi? Uthi ngibonakale emushroom. Bani angiyazi nokuthi ikuphi. Nanetheku. Theku ngiyalazi lonke kodwa imushroom leyo angiyazi ukuthi ikuphi nenda because I've never been there before. However ke Nsika bengicela noma ubani ongakusiza even abantu abasebenza khona emushroom lapho uma kukhona one footage or ona nezithombe zami ngisemushroom lokuzana ngicela ayisende angiphe expose angitheke mina ngizomnikeza u2000 cash namhlanje ngoba kuyisonto ngizosenda 2000 namhlanje so lento easy nje wena thatha isithombe sikaMgibe nanoma ubani thatha isithombe sikaMgibe esemushroom ungitheke ebese mina ngisenda kwimali 2k bese ngisenda iproof kuleyo video leyo ukuthi nanti proof senginikezile. I'm done with that. Chapter 5. Yala wendoda mina hey otabafethu Nsika mfana wami ngizokushaya Nsika ngizokushaya ngawe imqophe nje unje ngizokushaya Nsika. Mina manje ngizaka phela futhi nginama payslip amathathu. Mangaki? Awu3. Yes. Angingihappy ngawo. Ngihappy ngawo. Inyanga ngingezwana nazo, ngihappy ngama payslip ami. Ngisebenza kanzima. Uthi kimi wena angiyanga kumbuso wamacika, oqini wamaciko. La webhodi. Ngashiya ikhaya kwaNongoma. Ngeze eGoli ngizosebenza. Ngiyasebenza eGoli. Isikhathi engisitholayo esokuthi ngibheke ekhaya ngiyohlala nomndeni wami mangithola isikhathi. Anginazi isikhathi sokugcogcoma mina. Ngabe ngigcogcoma ngazi ukuthi ena ngumhlambi kaze lusile. Bonke laba bahamba begcogcoma. Angifani nabo mfethu mina nginekhaya lakithi. eGoli ngiyasebenza 24/7 ngiyasebenza mfethu eGoli. Ngibusy eGoli ngiyasebenza mfethu. So angangikwazi mfethu ukuthi ngihambe imicimbi ethandwa nguwe ngoba ufuna ngihambe ngeke mfethu into zengenza. Ngeyingane mina mfethu ngibe ubaba kuzona. Ngigade nginikeza uthando. Ngineke nginona nomndeni. Kunanemfuyo ekhaya edinga mina njengomfana ekhaya. So ngangikwazi ukuhamba mfethu ngicocoma. I hope you understand Nsika. Khula ke mfana wami.
khule ube ubhuti uyigqaje uyimele ufunde ukuyimela yekela lento yakho yokumpayiza uhamba uyishayisa uhamba ufuna amaphoyisa usuzenza umseshi manje wesiphupho wena uyisilima Nsika ufuna amaphoyisa uzenza i-victim maqede uyayisusa ivideo Nsika nguNkulunkulu wakho mfana usazoswa ngami wena uzozufe uswa ngami yimi inkunzi lapha TikTok yimi inkunzi ongawayibona ukuthi ixolisa awusobe ongiyangixolisa awusobe ongiyangicetheza ukuthi ngicela ningiphile uxhaso ngoba ama bank account ami ayachichina yes ara ngihappy nje kawo ngidla kahle scroll